lika Jesu Kristu asithengele lona ngegazi lakhe. Hallelujah. Sasingabokulahlwa thina bazalwane. Sasizinto ezingabalelwa ndawo. Kwasho ukuthi ngesikhathi icabinet lasezulwini lihlala phansi liplana. Lathi masenze umuntu. Kwaqaqa ukuthi noma ngabe isithi sifuna ukuqeda kwasho ukuthi icabinet laplana qala. Hallelujah. Ziningi indaba exoxwayo. Siyaxoxa ziningi. Bazalwane niyazi ukuthi ibandla likaKristu libambezela isystem yomhlaba. Hallelujah. Ulamandla umuntu. Kakhulukazi mayise kuKristu. Hallelujah. Ngiyafakaza abazalwane ngoJesu. Hallelujah. Ngingathandi ke MC ukuthi ngumamngcobo. Ngoba ngelinye ilanga ngathi ngisho njalo wangikhola in order wathi tshela abantu igama lakho. Gama lami bazalwane ngukhululiwe. Ngoba lento yegama is prophet. Niyengeke lento eniyenzayo yokuqamba ningazi ukuthi inqambani. Kodwa igama liya prophet. Kulezi insuku sinenkinga sandelwa uhlobo lwabantu besifazane abathatha indawo yamadoda. Ngiyafakaza bazalwane. Ngokohlelo lwasekhaya indoda eqambayo. Sinomonakalo ongaka nje bazalwane. Konakala lapha ya. Eqambeni. Kuzwakala lapha ensimini yase-Eden. uNkulunkulu ekhuluma noAdam ethi qamba. Wathi qamba. Zikhona izinto ezazicishe ngathi ziyafanelana naye. Kodwa izwi lenkosi lithi akazange atholelwe yena umsisi. Nginenkinga kulezi insuku angazi ukuthi what kind of isizukulwane lesi. Hallelujah. Mina bazalwane kulezi insuku ufakazi bami buthi izinto ezabhalwe eBhayibhelini ngiyazibona zenzeka kimi. Uma kukhulunywa ngoNkulunkulu ohamba noIsrael ehlane ngiyamazi hamba neyami impilo. Kuthi kungekho lutho kuvele utho. Kuthi makufika ukukhathala kuvela amandla. Kanti thina sibobani? Ngiyafakaza bazalwane. Ngambona mina uNkulunkulu ehamba nami. Ngisindiswe ngedwa ekhaya kwethu. Leli izwe lithiwa abapha amandla bonke abamamukela. Ngufakazi walo. Namhlanje bazalwane ngisho ngifika emzini kufiwe make bangizwa ukuthi sengingenile obembethe ingubo yaYesusa. Ngoba nginalento ethi angiyenzi into engayazi yenziwe la. Futhi angiyifakazeli angiyisapho. Sinohlobo lwamakholwa these days. Ongaliqondi noma liyakholwa noma lenze njani. Kulezi insuku ngiqhuma ukuthi angizusho ukuthi ngisindisiwe. Ngicela ukuthi ngithi ngiyakholwa bese ubheka inkamba. Ngoba mukhulu umonakalo esiwenzelwe abantu abathe bayakholwa basindisiwe. Bayakholwa namhlanje. Next week bakholwa. Bayalimala labazalwane. Benza yonke into bazalwane. Abakhuzeki. Bayakholwa kodwa laba bantu. Ngiyafakaza nje ngoJesu. Wangenzela umusa ekhaya kwethu ngesindiswa
ngihlonyiswa ngedwa. Into yami ke bazalwane angizange ngicompromise ngayo, iyahlonishwa la ngizalwa khona. Ngoba bazalwane angizenzisi, angincethezi futhi ngayo. Ngicasula ukuthi bazalwane kukhona into eke ekoqa ngihlezi lapha phansi. Ngithi ekhaya ngatshela ukuthi ngowakabani. Ngatshela base ngiyakholwa. Kodwa uma lithizi lenkosi ngingakakwazi. I know you. Ngatshelwa ngakholwa bazalwane ukuthi kuthiwa ngowalapha. Kwafika isikhathi la ufika uNgcobo ezocela ukushada nami. Ngatshelwa kwathiwa sengizoba wakaNgcobo naphezulu sengiyoshintsha. Ngakholwa yilokho. Into eyenzakalayo angazi why ngisho lento. Kodwa into eyenzekalayo bazalwane kaNgcobo ngazi izinto zakhona ngendlela yokuthi ngazi into ukuthi semofela khona. Ngiyaphila. Uma sikhuluma ngoJesu abantu bangishaya indiva. Kodwa masikhuluma ngezinto zabantu abantu bayayikholwa. Sikholwa sinabantu abadabukisayo ngoba bona bazange bakhuliswe oyise nonini. Masimtshela ngoJesu oyicomforter athi ayikho leyo nto. Into eyenza ukuthi kaNgcobo ngithande kakhulu ukuthi ngiyofela khona. Ngase ngathi mangifika la kuJesu ngathi nakuba bengizazi izinto zasekhaya. Kodwa ke manje angisazazi ngenxa kaKristu. Azathi uPostoli Paul konke kwakuyinzuzo kimi. Asikushaya indiva ngoba kungekho. Kodwa sikudela ngenxa yokumazi. Hallelujah. Nginento ethi bazalwane sikukhulunywe kakhulu kule ndawo ngiyasaba ngomncanyana. Ngisatshiswa leyanto yanana yothando. Iyangizabisa bazalwane, iyangithuthumelisa. Ngoba bazalwane lithizwe lenkosi ngaphandle kothando asilutho. Sibukeka sesifana namasemasontweni ngoba iprotocol asiyithathanga. Sithe masuka nezinto zethu lapha safuna ukufika sizenze noma sesila. Kanti lapho bazalwane kulalelwa izwi. Sinohlobo labazalwane makuthiwa bazalwane ukhuzo uJehova bathi kuyisono ngalo. Ngoba kuyenzeka likhuza izinto kodwa lingachazi ukuthi zizono ngalo kodwa likhuza. Ikhuzisa ukuthi lithizwe lenkosi sideda nokubukeka. Asidethi ngoba sekushisa khona nokubukeka nje. Hallelujah. Kanti sisizukulwane sinjani lesi? Azathi lapha kwiSambulu uJohani athi onendlebe makezwe. Sikhathele abazalwane abathi lalelane ngikushoyo ngangibheki. Sizongabheki kanjani uphethe umphongolo? Sizongabheki kanjani? Hallelujah. Israyeli laphesane bazalwane ongazali naNkulunkulu. Namhlanje sivukela abantu endini kaNkulunkulu abakhonondayo sebekholwa. Manje umhlaba wonke uyakhuluma ngokuthi uhulumeni walesisikhathi umosha imali. Nekholo lisho njalo. Mina ngibuka isiprofetho esithi konke okufikiwe kuyobulwa. Angahulumeni umosha imali la. Phela iBhayibheli bazalwane likushilo kufanele likwenze ukuze sikholwe yilo. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane nginale
kunalento yokuthi umuntu osifazane angazi khona angazi uMC kwakhuluma indaba yokuthi uma sesifikile endlini enkosi umuntu nomuntu uneposition yakhe. Kodwa these days sandelwa abantu abalanda uJesu lapha ya bafike bazophola la. This is not a restroom. Hallelujah. Balichizwe lenkosi bazalwane ithe nina nonke ensindoni enikhatheleyo. Yayithi wozani ngizopho waphunyuzwa kulezi izinto ozenza ngokungazi. Nala sishosho wena nenkani yakho. Phela ngithi bazalwane walanda intombazane yayisinela ingoma nje. Futhi mina ngizalwa uhlanga labantu abaxube kakhulu bazalwane. Kunezinto nje bayaza bangala ke Eastern Cape ukuthi kahle lento yokuhlaba kubantu bangala akusiyona into eyihabit bona. Kodwa mina bazalwane ngafika kulesi sizwe samaZulu mawuthi umuntu umtshela ngezinto atshela ukuthi wawulaphi. Sasingekho kodwa imanual yesitshela. Ngithuswa amaHebrew chapter 11 ekhuluma ngamakhawu enkolo. Uma ufuna ukusijaja kahle phuthuma kumaHebrew 12. Uma ufuna ukuthi wena hayi babelapho sibani namba namhlanje babolwa ngale. Hallelujah. Ngoba bazalwane noma sesikholwe kahle. Sesikholwe kahle kodwa nansi lento yongafuni ukulalela imanual. Mina bazalwane ngaphuma ekulaleleni kakhulu ngase ngigcine kwazini izwi. Azathi obhala kade lisibona. Wawusuduka kangaka. Bathi bathandazela amafutha nawe wayothela amafutha. Bathi bana holy water wakijima khona. Kanti ufumene liphi lelizwi ufunda liphi? Aphuthuma ubuke lapha kuJohane chapter 6. Hallelujah. Babazalwane thina sabize lento enemnandi. Yabona lento into ekwenza ukuthi ibhore ukuthi nawe uyayidoja. Namhlanje ngizoletha impendulo yakho yale mbuzo yonke ohlala uyibuza yona usukholwa. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela abazalwane sifunde izwi. Jesus. Ufuna ukukhuluma ngokholo. Ufuna ukukhuluma nje ngokholo. Ngoba kahle bazalwane ukholwa kuyinature. Ukholwa nje bazalwane kuyinature. Sihlukana lapha ethenini wena ukholwa yini. Ingakho athi obhala kwisambulo uJohane athi owenza kabi akenze kabi kakhulu owenza kahle. Zimbili indlela abazalwane. Ayikho yalonto engayohlulekayo. Ziwu2. Hallelujah. Hallelujah. Azathi omunye obhala kahle athi khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu. Kanti isiphetho sayo ngoba siyayithanda indlela esingazazi ukuthi siyaphi. Awukhuluma ngale kaJesu thushonisa ilanga. Hallelujah. Ngicela ufunde verse number 64. John chapter 6 verse number 64. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu abangakholwa ngokuba uJesu wazi kwasekuqaleni ukuba ngobani abangakholwa nokuba ngubani oza kumkhaphela. Cela uphinde sisi. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu abangakholwa ngokuba uJesu wazi kwasekuqaleni ukuba ngobani
abangakholwa nokuba ngubani oza kumkhaphela. Hallelujah. Lisho nje kanje bazalwaniswa. Phakathi kwenu. Elize lithi lenkosi ngokuba inkosi yabanza bangabayo. Omunye bazalwane azakhonzise kabuhlungu ibandla ngenxa yokuthi wazi ukuthi yena budolo kuyena. Abekho ngcono munye ngcono uJesu Kristu ngcono. Futhi asizami la. Ngoba lapha entweni zenzo sasingazami sasingena phakathi. Hallelujah. Uyabona bazalwane lento uma ikhuluma kanje uJesu la bazalwane ila uJesu ayikhuluma wagcina nabafundi bakhe. Sekushaya isikhathi sokuthi bahlukane. Hallelujah. Abese yothi lapha kuJohn 14 inhliziyo yenu ingakhathazeki. Ungathi babembuza abafundi bethi why Jesu uthi singakhathazeki ekubeni thina besiresta wena wenza umsebenzi. Hallelujah. uJesu uzokala ethi inhliziyo ingakhathazeki. Makufika ukukhathazeka kholwa. Njengoba bazalwane sikhathazeka kangaka, check your faith. Hallelujah. Mawuzwa nje sekufika ukukhathazeka, check ukholo lwakho. Ngoba bazalwane la kule jeni yokholo asihambi ngokubona. Ukube sesihamba ngokubona ngabe sesayeka ngoba kunezinto ongayibonanga uNkulunkulu akulela zona waphuma usubona usuphumele ngale. Yazibazalwane mhla sifike ekhaya uyomangala ukuthi wena wawusihlule kangakanani. Athi lapha kwisambulo ngokuba ulondile izwi lami nami ngizokulonda. Kwafika iCovid baqasha bonke abantu bakhohlwa izwi laNkulunkulu. Uyazi system yomhlaba isikuzame konke inkinga ibandla. Lezi inkinga iphungethe kanje emhlabeni i-solution abazalwane. Ilento esingayazi bazalwane ukuthi sinobani uNkulunkulu. Uzuyibona ukuthi izwi lakwazi kwenza lutho ngaphandle kwakho. Kuzwakala noma uNkulunkulu esenona ke bulala abantu. Uzwakala uJesu ethi kodwa mina bengicela ukuyobafela. Ngoba bazalwane ukuba uJesu akasifelanga ngaba kho umuntu. uNkulunkulu engamfuni umuntu ongamlaleli. Namhlanje izicebo zenkosi zishumayela kanzima, zishumayela zigade wena. Ukuthi masikhuluma kanje kutaba ukuyi next week. Kube ngathi ishumayela umbuso wazo. Zibe zithunyiwe ukuthi sizokutshela. Phakathi kwenu bakhona abangakhona. Ade ngikhuluma nawe umzalwane ngikhuluma nje indlela yokukholwa ukuthi njani. Lithi izwi lenkosi umuntu ukholwa ngenhliziyo. Avume ngomlomo ukuthi uJesu inkosi bese yasindiswa abese ngene emanzini okuyisimbolo yokungcwatshwa. Kodwa kulezi insuku sihamba nezidumbe eziphilayo. Ziyakholwa namhlanje ayikholwa kusasa. Makuvuka isilingo zikiyekile ukholwa. Maye futhi kangazi lithathe phile ukuthi abangithandi. Engathi ukuthanda abantu bakuthiwa kwabantu abathile. Uthi uJesu bafundi bakhe mabebuza ukuthi bayabona ngani ukuthi Jesu besihamba nawe. Uthi uJesu bayabaphendula bayabona ngoba ngithandana.
kulezi insuku bazalwana ngesibindi ngathi ngumthakathi indlela nje ngesibindi ngayo anqeni ukusho kuba bomdala wasesontweni egila imkhuba ngivele nje ngithi baba kodwa uJesu akayithandike lento ngoba bazalwane ithi lenkosi iqiniso liyalazi futhi iqiniso lelikhulu sekulunge bazalwane sinamagama ethu ngokuthi sikhuluma iqiniso kunokuthi sikhuluma into esingayiphili. Hallelujah. Ake ngithiphisela kwabesifazane ngoba ngumuntu wesifazane yabona lento yabantu besifazane bazalwane these days yongawahlonipha amadoda ayibafethu ne-dct uthi omunye sidlisa kanjani uyazi ukuthi e-Eden ensimini yase-Eden u-Adam wayehleli kahle kanjani umuntu wesifazane engakafiki uyazi ukuthi u-Adam nje khona izinto ayingazazi umuntu u-Adam khona izinto ayingazazi haleluya kodwa mhla ethi uNkulunkulu kuyena usunesizungu ngizokwakhela umsizi yaqala indawo ukuthi nina abantu besifazane nilahlekelwe ukuthi aniwazi amandla kunina ngoba namanje basithi ziyashumayela inceku zishaya izono kugijima nina niyobhambatha kanti kube bebethi mabeshaya izono laba besilisa nigijime nina niyokhiphela ngaphandle lungisa umonakalo hlala phansi icabinet yasezulwini yathi wafika umuntu wesifazane sashintsha izinsensimini ungacabanga ukuthi mawukholo wenzela umuntu yabona mhlambe no-Adam wayentshela ukuthi njengoba kowesifazane ongenze ngenza kanje ngiphuma discharge kuleli cala haleluya kwasho ukuthi uNkulunkulu akabheki njengomuntu and uNkulunkulu akazange abuze lutho ku-Eva kuze kube namhlanje yabona mina kungithusa mangibona abantu besilisa endlini yokukhonza bebancane bayazi yonke into kanti ucabanga ukuthi umyeni wakho mangabe usuwenza usathane ethi uyathola akutshela ukuthi wazwa usathane ukhona imobo uyazi ukuthi kwathiwani wathini uNkulunkulu endodeni ingakho bazalwane makwenzekile umuntu wesifazane okholwa indoda yakhe ingakholwa kholwa ngempela ungadlali ngoba mayithatha khona uyovela ubona athi waze waqala phela uNkulunkulu wakhuluma nendoda ensimini noma esefika sebengasekho wamemeza uAdam nakuba wayazi uEva ukuthi uEva uyenza lento wazi kahle ukuthi vele mina ngitshenwa ngalutho ilona waziyo endinyongo ihlakaniphile yayazi ukuthi indoda iyazi ngeke ivume uya kulo nina abantu abantu besifazane alungise neda lento yini yokuthatha kancane izinto fika ubaba shaya umthetho ekhaya uxagiso umuntu wesifazane khuluma ngokholwa nje haleluya shayiti ishawa bazalwane akhuluma uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akukho angakushilo la ongashiwo la akukho akekho umuntu uNkulunkulu akamshiye ngaphandle la iproblem nje yethu asinifundi izwi futhi asimlalela uNkulunkulu noma sekubekelile abazokufundisa angithi mina uyawuthi mangabe sekukhulunywa ikuvukele into ukuthi vele kwakuthiwa baba nagama mina kwelami isonto
Uyaphiphula. Uyaphiphula. Hallelujah. Makuthiwa nje bazalwane siyakhuleka ngosuku oluthize ubezwa kahle ama excuses. Kakhulu futhi laba besifazane. Ave bebusy. Sebekholwa. Umzalwane nje ngisho emsebenzini la isebenza khona akanalo ngisho ihora lokuthi wena Jehova uNkosi. Bakhanda ukukholwa bazalwane sikubona manje. Sikholwa yini kanti? Azathi ohlabelelayo sikholwa yizwi elikushoyo. Wathi wena wathatha wakhomba kwabanye. Hallelujah. Hallelujah. Webazalwane into yokukholwa inamandla. Mawuzoyibamba uhambe nayo ungalokho usitshela ukuthi wena. Ngoba sikholwa nje bazalwane sisenabantu abasalokhe bethe mina ngibhedene. Akushiwo kanje kumina. Kodwa ikhona. Makufunakala abahlebayo phakathi. Makufunakala bezinto engalungile phakathi. Yikhona kodwa. Ey'ntweni zezwe akuyikhona engatholakali khona. Sebenze besibuka kathi bonke bayefana. Bazalwane nisizele nisiphathele kahle ivangeli. Lokho kukholwa nje kwakho ubanje osehlabe kumxhwele ngakho. Abangani owunabo ungakakholwa namanje kusabangani bakho futhi abakholwa. Mina wabazalwane ngifuna ukuthi noma kuthiwa ngiyalala ngisho isizukulwane sami sithi yayikhona into kagogo. Hallelujah. Ithi sebenze bonke bakwenza ithi kodwa khona into eyenze ugogo kulunga izinto. Ngikusho ngoba ngiphume entweni. Namazalwane ekhaya kithi yayingena inyanga izoqinisa. Ngiphakathi. Kodwa mhlawumbe ufika uJesu kwashintsha izinto kwayami impilo. Ngake ngatshela umndeni wasekhaya unukana wodwa. Unukana bazalwane ngiyacela abantu besifazane abantu besilisa bayakhohlwa nibakhumbuze bayakhohlwa. Ngoba kunjenje bazalwane mawubona babethula ubona ngazi uthi wrong no usuke sikhohliwe. Usuke sakhohliwe bazalwane. Ungathi mawubona babethule bese ufuna uba ngaphe kwakhe. Hayi ngoba ethule ukuthi usakhohliwe. Manje nina nivele lithathe lo platform nibe phezu kwetafula. Nendoda yakhizwa ngawe. Sebekholwa njalo laba bantu. Ngize ngithi kulezi insuku ubangenzeka wemapholoba anake nisibizele abantu abasha sizobatshela intombazana ikhuliswa kanjani ikhula kanjani. Ngoba ninjalo niyazithanda ingane zenu zigane kodwa nifundise ukuthi kwenziwa njani. Uno 16 years old la ekhaya wentombazana kodwa wakakwazi ukupheka uphuthu. Khama ukufana innocent oyikhonelwayo uzofuna unkosikazi ufika into engakwazi ukupheka. Ngifuna abazalwane masenikhola mkhiphe nale mkhuba yena eniyenzayo. Yokuthengisa ngeingane zenu. Bayakhola abazalwane bayathengisa bayadayisa. Makufika umfana wangabanethi ufuna umfazi bambuza ukuthi unamalini. Kanti niphi ibandla? Esokwenza ukukholwa. Bafika omakoti emzini yenu nifike nebomama bakholwayo nibe izihoko. Uyakholwa kodwa. Ngoba umbuzo wami uthi mina nawe mabezala into esize ngayo la ekhaya iyafana. Wawuzogana ubaba nami ngizogana ingane yakho. Kodwa ufike wena lapha usungongameli. Wabazalwana lesenze ukukholwa. Nemkhuba enigile senikholwa.
uyafika emzini omzalwane umzalwane ubiza insizwa yakabani angazi bathi yini umbeso yini wakhe akaza washa umshini yena kwakhe akakazi futhi akawubheka interest stone sifike alarm set sifuna ukufazi sifuna umshini ungawubizi u50,000 ongakazi ubone kwakho sakhona phezulu Abanani lemkhuba ngoba lemkhuba njalo yenziwa nawo baba yenziwa yini abantu besifazana ufike uthi uzemganweni omuntu okholwayo osindisiwe uzosithatha izokhulunywa ngokholo bafuna usikhwela emthini lo sesemthini hawu sibona nabakhona lo bafuna ogwayi hayi yasonela ukhona kwethu mina bazalwane ngamcela umama ngoba phela angimkhombi ngamcela ngathi ma awukho mina umcimbi oyokwenziwa mhlaqana mina ngaphandle komcimbi wokushada uma kukhona into oyifunayo ma fonela umkhwenyana wakwakho usho into oyifunayo akulethele ehamba yedwa nisenza singafihlukaniseki neso Kuba esezwe nje ifika la neyabazalwane futhi nabo bayifakile la bafika basabhincile kanti nathe waphi awu naze nasitekanisa nezo khuluma ngokholo nje yabona uma usukholwe kahle ukwazi ngisho ukuhlala nomndeni wakho ongakholwa mawusukholwa kahle ngoba ufika bona umbethe inkazimulo uzoxoxa nabazali bakho abayithobeli into yamekhaya ngoba inkulu inkinga ngangenwe into enkulu umzalwane yena lo andalisa ngoma sithi sona akushiya ukuthi sawubona kuthiwa thokoza lo mzalwane asho leyo nto Uphaphazizana umgwaqo wonke lo wikholo sikholwa kanjani bangahlukaniseka ukukholwa kwethu akuthi noma isangoma sidlula ngawakho sizwe sisidwa umlilo siqubule singaqondile ukuqubula kulezi nsuku ngenza ihlaya ngisengahleka mina singakileke singeseceleni singezansi singena kulezi nsuku kufike nomprofeti wamanga khona wamemezela inkonzo shuthi bamtshelile bathi noma usumema kungayi lo mama ngezwe ngendaba wena nencwadi ezincane esithi sinetiye ziyafika kwakho webazalwana ke simmelene uNkulunkulu incwadi ethi nje ngo1 sinetiye mina khuluma ngoJesu bazalwane ngamgcina ngeBhayibheli ngibone kweyami impilo ngathi bazalwane ngifunda isikole kwafika isangoma sangibhulela ukuthi ukhulu wami ufuna iti ukhulu ngomntolo ngamphendula ngisengane ngisonta ngathi ukhula kangazi uzubone futhi ukuthi akangazi uzongifuna itiye ngiyithatha phi imali uma efuna itiye ngineshono ngakhulu ekhaya ngaze ngubone ushukela uphelile itiye nje khalikhona wathi hayi angisho lokho ngisho ukuthi ufuna ijubane ngathi ngesihlanu lesengisiphatha esikoleni nize nibone bazalwane ukuthi mawungakholwa ivalue yakho yehla izibe ngaphansi ngisho kweyilwane wena ngejuba nje kulunga izinto bazalwane sikholwa kanjani bagila imkhuba ekhaya kini ikholo libhizi lixoxa indaba ikholo kugila imkhuba ekhaya
alingisho ekhoneni lothi Jehova sanganisa. Ngike ngasho kwesinye ngisiqalaza mangivula iwindi ngala kade nginetha lento izodi net siphethe ibhakede ngicabanga sizokwenza lokho ngathi ngasikhomba kanje ngisewendeni kwami ngathi ngegama lika Jesu sashelela kwachitheka. Ngifuna ukutshela ngamandla okukholo kulezi insuku ethokozani sinenkinga yedimoni ledakamizwa. Namhlanje kuseni ngithola umbiko okuthiwa lo oyidayisa abacishe bambulala intathakusa. Akithi asikhohle ukukhulekela idimoni operator kule ndawo. Bese wena uthatha kancane umkhuba uthi hayi siphila kanje, asiphili kanje. Thina lithi lenkosi bazalwane ngisho thina indawo esibeke kuyona unyawo. Usukhola iminyaka ewu32 wakhola iminyaka ewu90 bana ngazi kodwa akaze kuphenduke ngisho yedwa nje ngokukholwa kwakho. Ngisho ingane zakho aziboni intamba nje iphuma kuwena ngo-A up to Z usukholo. Njoba ngisho bazalwane ngithi indaba yegama yeprofeta njoba niqamba ingane ngamagama amambi kanje. Mawufunde nje eBhayibhelini alikho igama engachaza ukuthi lisho ukuthini. Mawuzwa nje ukuthi qamba ubhiqa abantu uthi udelisile udelisa ba. Hayi bazalwane mangabe kukhona ithizwe inkosi abantwana baduka beseseyibelethweni. Awuprofethe ngayena. Sinomonakalo ongaka abazalwane sithi sinengane nje umonakalo uphuma kuthina abantu besifazane. Ithi yaqamba indoda uzela umfana athi ubabola ekhaya uvusa umuzi. Amagama abantu abadala kanje. Uqambeke labo olwethu no akhona bakho. Mayingasawuvusa umuzi izokuvusela indoda uthi uyakhumbula ngithi what namhlanje njani. Bazalwane mase sikholwa kahle umoya ongcwele uqinisekisile ukuthi ithi lenkosi wathi uJesu maya ngizonishiya nomduduzo umoya ongcwele. And in the same duduzo uzonifundisa ninganifundisanga khona. Wena lokho wena ufundisana. Makufika nje wena ukuthi ona usuke lapho umoya ongcwele. Sikhathele labo bazalwane abayithethela ngaleli lizwi elithi akotha kanasono. Wowena nayo itshela ukuthi kwenziwa njani mawunesono. Athi lapho bazalwane ziyavunwa zishiwe. Ngoba sabe sakholwa kabuhlungu esontweni sinomvumiso wezono uyadelwa zilo umuntu ukuthi ezakhe izono naze lezi abantu wazenze njani. Uyadelwa waziyo kungafika ukuthenjwa ulandelana ukuthi wayithwana nobani asasi ngoba lithi iBhayibheli kwadabuka isihenqo. Nabade wangakwazi ukuzingenela. Sikholwa kanjani? Sacomplain sesikholo. Izweni ngakhathazeki. Ngoba bakhona bangakhona. Kodwa khona into esho uApostle Paul lapha ethi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Okushuthi bazalwane bongakholwa angizwene nje noNkulunkulu. Angizwene nje. Mina ngiyaxakeka inceke zenkosi ukuthi why abantu mangabe betshela udokotela ukuthi bayagula bamkhona. Kodwa masimtshela ngoJesu ukuthi uyaphilisa angakhona. Ngawa nemoto ngohlobo lokuthi imoto eba beyond repairs. Ababezongibona mabefica imoto babesaba ukumbheka ukuthi ngaze lo muntu unjani. Kwasho ukuthi iwe nje imoto ikhava yesezulwini sikulini. Bathi mabetha abantu mangabe umuntu eginqika nemoto
kuba mnyama akaze kube mnyama kwavele kwane shining enkulu. Ngifuna mina mawusukholo uyibuza ukuthi ukukholwa kwakho ubanje kumhlaba umxhwele. Bagula abantu baphume phambi kwakho baye ebhedlela ukholwa. Noma bebhedlela wena uthandazi. Bafike babula wodokotela lapho. Bazalwane sikholwa kanjani? Sikholwa kanjani bazalwane? Kunezinto into engijabulisayo ukuthi isystem yonke yomhlaba isiyakhomba ukuthi nesihamba. Kodwa kusekhona abantu abarelaxile. Abasakholwa mabethanda. Kodwa isystem yonke mawuyibuka eBhayibhelini iyakhomba. Ase bayintabeni bawukhulekela ukuchitheka kwegazi kodwa isambulo sikhulumile ngokuchitheka kwegazi. Angithi yabona ukuthi ukukholwa ukuthi uncane kanjani. Siyawutshela uNkulunkulu izinto akayikhulumile ezwini. Ingakho ke bezonipholofithela ngo-1.5. Khokhela ukwazi izinto wena onikeziwe zona. Ibandla bazalwana ayikho into enganikeziwe yona. Kodwa bona laba bayanyenya bayibaprofeti. Bayakholwa. Ayilungi izinto bagijima abaprofeti bayakholwa. Bese kusasa bezothuma uNkulunkulu wethu. Ngenxa yokungakholwa kwabo. Sekugaqela wethu uNkulunkulu ngalento yakho ngoba bazalwane lento yokukholwa inamandla. Abanye bazibathi mawujabuza usakhonza ngani ngaphelelwa amandla. Hawu. Womukele ngophu Jesu wena. Ngophethizwe inkosi bonke abamamukela. Awakha vele phela kalula nje. Webazalwane siyahamba. Uyazi ukuthi mawusalile kune rapture awuyohlupheka. Uyobushawa ibona labantu bebona uyesontweni zonke insuku kanti awuphendukanga. Wena nje uyikuzibalanga ye church goer. Esesibiza ngomzalwane namhlanje. Webazalwane luyeza usuku. Oyosala la babe bemshaba embuza ukuthi wena kade usibambela ngisho umsindo la. Sivuso wena nangamakhora skin usucula lana usale kanjani? Wathi ushongwe mhlaba ngcwele bengasekho kuyosabeka. Qinisela nje kanje wena ukholo nje ngokuthanda kwakho ungakholwa njengokusho kwemibhalo. Luyeza ulaka. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona bangakholwa. Ngiyazi ukuthi wamukela nje ivangeli ungachazelwanga ngalento. Ukuthi ngempela mawusulitholile kuyakholwa, kukholelwa la. Wena wasuke wakholwa kahle wafica imithetho yesonto. Yiyo lokugijima ngayo namanje. Mawuthi abafundiswa bazalwane nakuthiwa iBible study abaphumeleli. Afika umprofeti athi 1 on 1 1.5. Awukhiphe. Fanele mbize ukuthola information kuyakhokhelwa. Angithi wena uyanqena unikeziwe imanual uthi uyiqeda nini. Kanti mhla walifunda kahle uyokhonza uwedwe kameleni inkonzo iphelele endlini. Hallelujah. Ilokho bazalwane okuxoxayo mhlezi lapha phansi ukuthi sikholwa kanjani. Ake sishintshe indlela yethu yokukholwa. Sekwenzekileke konke ngiya-understand. Siphume endaweni eziningi. Hallelujah. Kodwa sekwenzekileke awucheck ukukholwa. Ngelinye ilanga kuvakala isimanga kufika abazalwane bekholwa bebuza umbuzo ukuthi senamamukela yena umoya ongcwele. Bathi abakaze bezwe nangokuzwa. Nala endlini sinabo. Sinabo abaphapha basebekholwa. Ingakho masikhuluma ngokukholwa kuthiwa siyahlulela. Malithi umuntu uphila kanje kuthi uyamhlulela. Mawukhuza imkhuba endlini yenkosi kuthi uyahlulela.
ungakhuzwa wena ikhuzwa uNkulunkulu. Sinenkinga kulezi insuku. Ngiyasibuza ukuthi kuyobhalwani ngalesi sizukulwane. Noma ngabe kuthiwa ke bazalwane ke uhlulekile. Ngoba ngempela iqiniso lithi sonke uma umuntu ephenduka nje uthola itask same time. Yakuyathola uPaul. Kade bulala amakhono. Wathi eshawa unyazi. Namhlanje singencwadi kaPaul. Wena ulandwe lapha kunezinto zenzayo wafike waba yesterday. Bazolana abanye bengasange baqale nje uqale assignment uNkulunkulu abanike yona. Balale ne-investment ekibo. Ilibukiso ukuthi ngoba uyambona ukuthi akazuqala futhi ngeke azaqala akavela afe. Sinale yonkinga kulezi insuku bazalwane. Hallelujah. Ophethu balanda bedoba. Mabe uyidobeni. Bafika la kuthiwa sebedoba abantu abazange bambuza uNkulunkulu ukuthi uthasidoba abantu sasilaphi nabantu bathi sazofish. Kodwa namhlanje makuthiwa umzalwane akenze something ubuza ukuthi ngobani. Akulutho ke bazalwane. Mabe solungisa lokholwa nezincebe eshumayelayo bezoshumayela umthwalo wehlile. Ngoba umuntu akazokhuzwa uzokhuzwa imanual. Mayingamkhuzanga imanual phela umuntu lo kuyenzeka abazalwane akukhuze ingekho lento la kodwa ukuthi wena uyakukhuza. Baba bekade khonza la uthi waphikisela unkosikazi wakhe esitolo sebesemnyango. Ngoba mosukholwa kahle ngempela. Ngisho esitolo uthi ungena nje umongo la kuphuma la. Ayikho into yakho la. Manje bazalwane besitayela. Sonzanike. Check ukholwa kwakho. Ngoba zanto ungakholwa iyona lesenza siba mahlongandlebe. Khuluma umoya ongcwele uthi uyahlulela. Ngisho leyo nto nje bazalwane ukuthi sesirelaxe kakhulu. Ngisho emalokhalini abazalwane abakhonza emalokhalini bayancenga bayagoqa. Phela isonto phela inyanga umzalwane akabona akasho lutho. Edisem time simbize ngekhono. Kodwa inkonzo yenu zamakuthanda yena. Mase sithi nathi siyayiisolate sesiyiba basamthandi. Yena kade ehlele ekhaya besithandana. Sekwenziwe ngazuthi ukuthanda sekwabantu abantu abathisi. Wena ungeni. Hallelujah. Sikholwa kanjani bazalwane? Sikholwa kanjani? Awufunde lapha kuJohn 14 uverse number 4 number 5. Cela ungifundele. Nalapho ngiya khona niyayazi indlela. uThomas wathi kuye, Nkosi asazi lapho uya khona. Siyazi kanjani indlela na? Bayakholwa njalo. Bayakholwa. Kodwa bazwakala babuza indlela. Hallelujah. Bazwakala bazalwane sebebuza indlela. Kodwa bayakholwa. Bazalwane laba bazalwane. Babuza indlela manje kuJesu. Ngoba lento yakho yokuhlala uqasha ngabazalwane ngelinye ilanga uzofela obala. Izofika lento uwedwa bengekho labo oqasha ngabo caca ukuthi awubi ngoba ukholwa uncike ngabantu. Kulezi insuku nje bengibuka uNkulunkulu efezakalisa lezi ethi uqale kusile umuntu othemba lakhe libantu. Bangaki bekugila ubathembile. Ngibuka nje leyo nto uNkulunkulu eyenza. Mina bazalwane ngakhonza uNkulunkulu ngingasebenzi angikaze ngaswela. Ngihambisa ukukholwa nje. uNkulunkulu esimkhonza akawadi amandla omuntu. Ngake ngasho umndeni wasekhaya uzongcwaba njalo ovamisile ukungcwaba. Wake wafika ngisasene ezongisabisa ngoba sasihamba ngokulamanga. Thema sekuzofanele ube igema lami. Ngathi lalela la mina Sathane sadivorce nawe. Sihlangana. So uma kuwukuthi uyizimisela ngokuqhubeka kulaba, hayi
not me. Not me. Nana ngiyitshela bazalwane ngithi bayibaze bangihleka abanye. Ngithi oyongiciselela ngokuthi ngeke azaye emgcwabeni wami vele umgcwabo wami awukho ngeke ngigcwatshwe kuyokhala incilo ngomhambe. Hallelujah. Manje izwi lenkosi khona bangeke bakuze ukufa mangikhomba kwabanye kanti mina ngikholwa yini. Ziningi igama uNkulunkulu entengizisa zona ebezile ukungibulala ngangafa bese uJobe ukhona emgcwabeni wami. Hallelujah. Sikholwa kanjani bazalwane? Bayabuza uThomas. Sesihlale nawe Jesu kangaka. Kodwa namanje sikwazi. Ungakuthusi namanje. Kunabazalwane usuhambe nabo iminyaka kodwa abamazi lo Jesu omkholwayo. Mina ngikhuluma ngevangeli elidla umuntu eseTexini uhlezi naye. Lele lakho liyafana nje. Badlala igqomu nawe usegqumeni. Badlala umaskandi nawe uyayisikaza. Kanti uthengwe kusiphi izizwe? Abanye baze bathi makuDisemba kuyavala ukhonza. Abantu abahambe nje bayojabula. Ngiyafisa inkosi ibuye ngalo Disemba. Bevalile abantu beyobuya ngoJanuary. Abanye ababuyi bafana sonweni. Athi bethu baba la ekhaya u5 intombazana ingene athi umama ngathi baba usuqinisa kakhulu. Uyakhanda umuntu wesifazane abantu besifazane. Lento enyenzayo manibona amadoda eniqinisa enikhuzela izingane zenu awanibulali ayanisiza mayisehambile zobe zimshaya. Mayethu baba la ekhaya into ethiza igqoko uthi baba istayela. Bazohamba uma banizosala zizobe zigibela phezu kwetafula. Ngoba bazalwane kunjenje. Kunjenje. Silahla indawo yethu abantu besifazane. Silahla indawo yethu ngoba bazalwane iqiniso liwukuthi mase khona umuntu wesifazane ekhaya. Noma ngangaya sonteni kodwa abantu impilo yokhona bayayiphila. Kholo ba ungabathinti nje abantu. Awusasakholwa kabi. Saze sakholwa kabi. Athi Jesu indlela niyoyazi. Ngoba indlela iwuyu uqobo. That's why abanye behambile bashiya baye endleleni abangayazi ukuthi yapi. Wafika uJesu wathi leqiniso nokuphila bayishiye. Nawe ngelinye ilanga soza kuthiwa imthathile inkosana. Useyogqoka isidwaba. Hawu! Sesikholwe kangaka nawe. Hawu! Sikholwa kanjani bazalwane? Nasi insizwa zethu lezi ayiqala ukuyolanda amakhosazana. Uyafika la makoto nenkani. Uzosikipha kanjani isidwaba? Ngoba bazalwane sibhizi sinitshaziswa izinto ezinjalo engasizanga umuntu. Ngoba isivumelwano esitsha saveliswa ukuthi esidala sasisoleka. Mase kukhona lesi singasolekiyo usibelesela ngesidala. Nkosi Jesu ayisize bazalwane. Ayisize bazalwane. Nalapha phakathi kwenu bakhona bangakholwayo. Lizokhala icilongo bazalwane. Usadlala. Hallelujah. Phela into esikhatha nabantu kakhulu sasuke liyancwadi kaApostle Paul athi asinamahloni ngaleli vangeli. Aphinde azothi bazalwane sishiye nezinto ezifihliwe zehlazo. Ile nto esikhatha nabantu. Ukuthi mawusuthi usindisiwe, shuthi nezinto zehlazo ayisatholakali kuwena. Kodwa namhlanje ziyatholakala. Bazoye kanjani ukuthi sifana? Ayi mina sengashumayela lithi ayicela mina ungibuke. Ngicela nje ungibuke ukuthi ngihamba kanjani.
Silohlobo lwengane lezi insuku olukhula lungazi nalokuthi umuntu omdala yini. Luqale nje ekhaya kwawuboy nogeli. Mathiwa akahambisela ubaba ivele ifike nje ithi kanje. Khona umama la ekhaya. Kusasa sifuna igane. Sikhona kanjani bazalwane? Haleluya. Mina bazalwane ibhluke ngalifunda ngokuayinela ubaba wami ongizalayo. Ngifundisa uma. Namhlanje yakho makuthiwa iayinisha ethi kababa iyahlukunyezwa. Sikholwa kanjani? Makuthiwa iwasha amawindi iyahlukunyezwa. Sikholwa kanjani bazalwane? Ayisizi inkosi uJesu bazalwane sekwenzeke konke. Akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Lento yakho nje ungakholwa uNkulunkulu akathokozile neze ngawe. Akathokozi. Uyabuka umhlaba, uyababuka abantu ngoba uSathane khona into esibambe kuyona ukuthi bazokholwa ukukholwa kodwa ngizobabamba lapha esimeni sokuguqulwa kwesimo sengqondo. Bazokwenza konke okushiwo yizwi kodwa lapha esimeni sokuguqulwa kwengqondo ila ngiyababamba khona. Khudumisa uNkulunkulu akuhleke uSathane athi nezinto zami pho. Ngoba uthe kuyisono ngani? Lithi izwi lenkosi bazalwane uma inkosi imkhulula niyoba ngabakhululekile impela. Kodwa ucheck ukukhululeka kwakho ukuthi akuqabalisi noNkulunkulu. Haleluya. Ngoba nize lithi azathi omunye ubhala kahle athi kuvunyelwe konke. Fanele sikuncenga. Awu mzalwane ekholwa. Awu mzalwane ekholwa kahle. Usakhuzwa lezi zinto namanje. Into endala. Hawu. Akusafanele bekhuzwa lezi zinto okuningi. Futhi abazali basingena sizodumisa uNkulunkulu simuze umoya ngcwele ethathaza phakathi kwethu. Kodwa manje fanele uqale phansi. Lithi lenkosi kwakhiwa indlu, ithempeli, lithi akuzwakalanga umsindo. Wonke umsindo owenzeka lapha enkwareni, masifika la sifike singene ekhaya. Namhlanje sihlutshwa umsindo wasenkwareni. Sikholwa kanjani bazalwane? Athi hlabene nayo abangcwele bazolizwa icilongo. Bakhuphuka. Ngempela mawusala ngempela uzothi usaleleni. Uzosalela ngoba uyakholwa. Check ukholwa kwakho Nkosi umsindisi. Yeah.